banjalo phela abantu abangafundile bangayiboni izinto. Siyabonga abangcwele benkosi, wonke umuntu okhona namhlanje ufundile, amen. Ngoba laba esihlangane nabo ngabo namhlanje basifundisile. Isizulu ke sithi umuntu ufunda aze afe. Ngizogxila kakhulu kumfowethu uMshumayeli uDlamini ngoba ingane beyifunda le eThekwini, kodwa kukhona into engiyibukileyo kuyena. Ukhulile ufakazi, umama wakhe ufakazi. uDlamini selokhu yaqala lengane ifunda esikoleni, akekho umuntu ebeyilanda uya esikoleni, futhi akekho bekade ihambisa behanjiswa nguye. Sibuka nje namhlanje eqotha kuyinwele lengane ngade ihlupha, besithi mayisihlupha bese enwa ikhanda. Kodwa siyabonga ukhulile ngoba namhlanje usukhulile ngene yethu, usukwazi ukuthola iziqu ezinkulu kangaka, amen. Siyabonga kakhulu. Ngiyazi mama Mathwala, ukuzala ingane nokuyikhulisa kungenye into. Umntwana ucishe wena njengonina ngwena uyazi kakhulu ingane, ngoba nokuthi lo mntwana kuzofika lo suku eziphathe kahle kangaka, uma kade konakele bese uyobuza wena. Namhlanje ingane eziphathile yakhula yasiqeda isikole. Ngiyacabanga ukuthi izilingo beziningi kakhulu, noma phela singabaluliwe kodwa eziqwini sikhona nomdlongolo usakusibalula. Isabotage yonke leyo. Kodwa ke siyabonga ukukhulile uDlamini. Kukhona into ehlale kade ikhuluma kakhulu, engicabanga ukuthi ukhulile ugraduate ngesikhathi besinzima kakhulu, isikhathi seCovid. Bekusoloko kuyisilokozane kubaba wakhe ukuthi umntanami azange graduate. Namhlanje lokho kuyireality, ukuyiphatha kahle kwengane. Lokho kwenziwa namhlanje, siyacela abashumayeli sengathi besingashumayela emathempelini ukuthi ingane kakhulukazi amakhosazana, ngoba yizona ingane ezihlaseleka kakhulu. Yazi umuntu wesifazane uyashelwa nje ekseni, uyashelwa ephuma ilanga, uyashelwa nje, ushaya umuntu omthandayo, umuntu ongamthandi, umuntu omuhle, umuntu omuhle. Le ngane ikwazi ukuyiphatha lesikhathi izofika la, akekho umuntu ebengayigcina ngaphandle konyazo yezulu. uNkulunkulu wethu siyambonga, sithi ke ngoshembe namhlanje ziyabonakala iqhamu. Dlamini mfowethu siyakubongela kakhulu ukuba ubaba ezikhathini enzima, umntwana umthwale, nokuthi ingane lengane ngaze ngizwe ithi sincane isikhathi ngiyazile, kodwa angaze ngizwe ithi lengane ekhulile. Siyakubongela, sengathi unyazi belingakhulisa mntanami njengegama lakho, ukhule. uNkulunkulu futhi bese ngathi bengakwehlisela unyazi wethu luyibusiso eziningi ngoba usokwenzile, sengathi ungasibambi isikhiya mntanami ungabisonakala kuze kufike esifaneleyo esidingo uJehova, amen. Siyabonga kakhulu ngoba lengane besibonisiwe esihle kakhulu emathempelini egameni labashumayeli. Siyabonga egameni labefundisi, egameni labavangeli. Siyabonga kakhulu Dlamini, siyabonga Nkosi umsebenzi omkhulu enisenzela wona, amen.